Ngobani? Angithi ufuna ukudla imfino. Sidla imfino namhlanje. Imfino nophuthu. Njalo nje lento. Aba nomedem bahlezi. Bahlula imfino, bahlula imfino emabeshi. Emabeshi bahlula imfino nje. Ngiyajabula mani. Ngiyabelani. Ngiyayazi ukuthi imfino le benidla. Sondela la ujabule. Sondela sizodla imfino, sizodla imfino, sizodla imfino. Imfino isakhamzini. Nawe uyavuma. Madam. Imfino ngiyidla. Hayibo. Impilo imfino phakathi ngesa uma nesithi orange elilodwa sizeni neorange inanti lapha umoya wena nosithelo boy ngilingile we Junior suka emgaqweni wena suka emgaqweni beka lo bela thu Ngona ama-orange kuyinyakanyaka nomedem bafuna ukuhlala ezitulweni abafuna ukuhlala phansi inyakanyaka nje bafuna ukugasa imali awubonwa ongayazi tozuyila uzalila inyakanyaka into ongayazi idla ifruit lento enama-vitamin C ukuze ungathola umkhuhlane ukhishwa ama-orange kuze iboze